Hawu, sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele ekuseni. Bafowethu, hhayi kuthiwa kumnabisi ubuyile bafowethu, ufikile eMzansi, ugalelekile bafana. Nguye ozobe ephethe igemu ye-Sundowns ngeyi-27 ozobe ehleli lapha phambili. Ezobe u-head coach ngamanye amazwi. Njengoba nazi-ke ukuthi-ke osiduma ngabanye balindele ngamahlabumvu. Engicabanga ukuthi okuyi-Chiefs, i-Pirates, I mean okuyi-Pirates ne-Sundowns, okuyibona abafisayo noma kade befisa ukuthi uNabi abuye ngoba bey'tshela ukuthi uNabi uzosithatha la sikhona njengamanje asibuyisele phansi. Engicabanga ukuthi-ke mina-ke labo madoda lawo-ke afisa lezo zinto lezo agejile kulokhu, agejile kulokhu njengoba uNabi washo ukuqala isizini wathi i-Kaizer Chiefs kule sizini kuzoba i-Kaizer Chiefs eyehlukile kunale sizini. Njengoba siyibona-ke i-Chiefs yale sizini noma ingakadlali ibhola eligculisayo, yabo, eligculisayo kodwa umehluko compared to last season ukhona, mningi futhi, yabo, ngoba ayikoreki, iyakora, yabo. Noma ingakori-ke amagoli amaningi kodwa iyakora. Okubalulekile lokho ukuthi iyakora, iyawacosha lawo maphuzu lawo ewacoshayo. Lapha ezohlangana khona kuyobe seku-right kakhulu. Iyobe isinkathi futhi ngamaphuzu, iyobe isihambe ibanga elide ngamaphuzu, yabo. Engicabanga ukuthi abalandeli be-Sundowns futhi bayay'tshela noma sebesitshelile ukuthi le gemu le yangoLwesithathu esoyidlala nabo e-F_N_B sebeyiwinile. Sebeyiwinile bona, sebezobe bewu-number 2 or number 1 lapho. Njengokuthi-ke isikhukhula sodlala kanjani leyo gemu leyo ngoba yinto esisemqondweni yabo bona be-Sundowns. Engicabanga ukuthi bona bayakhohlwa-ke ukuthi uNabi nguyena-ke oshaye i-Sundowns last season ekhaphini wayikhipha, noma babelokhu bekhalile bathi offside, offside khona asinandaba nalokho thina, yabo. Esakujabulela ukuthi sashaya i-Sundowns ekhapheni sayikhipha. Bona bayakukhohlwa-ke lokho, yabo. Bay'tshela nje ukuthi kwi-Chiefs nge-27 bazoyidlulela kalula njengoba bekubuye uNabi bekuzobe kungcono ukube bekulo coach lo obambile oseyibambile elakhe la manje mhlawumbe bekuzoba igemu enzima ngoba kuzobe kuwuNabi futhi kuzobe kuyi-walk over. Into abayicabangayo abayishoyo, yabo. Bayakhohlwa ukuthi-ke uNabi ebekhuluma nalo mshida lo oyibambela lakhe ngayo yonke indlela. Engicabanga ukuthi wonke lamagemu la awinile uNabi unesandla esikhulu, yabo, kodwa kuwukuthi ngeke kubonakale phela ngoba bengekho. Sesiyobona-ke le gemu le esiya kuyo-ke ye-Sundowns. Ngibonge y'ngane zakwethu, nibe nosuku oluhle.